Hayi asiqapakisele kwanjengoba ngiyafinyelela nami ongangamandla ami. Asekhona. Hayi impela hayi. Impela uma ngiphethelene hayi umnqamla juqu iyakwana enhloko nesixhanti kuyehlukana. Eshe. Ngiphethelene Insizwa. Ngehlalami. Eshe nabo kuyalunga. Hayi ngeke nayo lensizwa le. Yeah. Awusho ubashayelana baye. Ilempempe yakhe. Ubashayelana. Vele idukishasha ke makubo umgwaqo. Yebo uqweshe. Ubashayelana baye. Ilempempe le. impempe nakwenzeni Ume ngempempe ubashayelana impempe kwenzeni impempe. Ubashayelana abantu. Ulutha kubashaya bafiki bona. Abafuna ukufika. Kanjani? Kahle. Uyishayelani pho lento le? Hayi Qosha uyeke into impempe. Bona ingekhohlwa impempe. cha mina futhi munye nje umbuzo ubashayelana abantu khwishi. Ngiyabafundisa ukuthi Yabafundisa Yobafundisa ukufika. ukuthi abafiki. Ukuthi umuntu umphuhluzi Ngambona lapho umkopolotishiya. ukuthi webhudo Hayi bo sendi uyapi? Jilento sikhona njalo. Hayi wena usuwazi ba. Umuntu wazi ukuthi mabe ngixabene mina nawe bhudo ngixashazwa. Kumele ngicathamele ngidubule yazi. Njengamanje isiport esikhona njengamanje mfowangqondo. Mangabe ngixabene mina nawe bhudo ngixashazwa. Nginakho mina ngithi mina bhudo ngixashazwa nje mama ngicela ukuthi ufike ngembiza hlasane angiqore noma nami ngimqore. Emva lapho sohlamba ngixashazwa siphuze Coca-Cola soba-2. Yes. Kodwa ubhuti umxhashazi mabe bezongidubula mina engangibulala engishiye ngesigogo. Anisikhona thina. Na kwesobuya nathi kwesemdubulo. Malini ngeni? Mala ngeni. Ngithi malini ngeni? Ngithi nina uma ngaseke ungixake indukwini. Bese ngithi hayi bafu. Kwishi akesize ngapha ba. Ukanjani la? Angikhona ngapha. Kuphela. Kodwa ayikuphi lapho nzima khona kakhulu. Iqupha Sesholo phansi. Kwisesikhweleni. Vele Khuluma nje bafu mathiwa ke okay manje ke usungixakileke ngenduku okay ba. Ungishayela. Kodwa bese ngithi hayi bafu awuze. Unjani la? Sodana. Futhi Ukuthi ngakuphi? Cha, ukuthi ngakuphi? La. Na kwesokudla sonke. Kumpasiwe. Ngisibhakela Khona uma ungihlula manje, uma ungihlula la, ngijela ngamanje. yazobhodi. awuthi ngibulanga phela manje njalo. Inqaki wamcelela kwesokudla sonke kwamanje. Kanjani ngesibhakela? Ayithi ngiyamcela. Umcelaphi? Ngequphi. Nganiqoshile nje ngapha manje nako Angithi sengifuna ngapha phela manje. Anganike kwesihlaba sonke. Uyaphola bangifuna lo. Umfowethu lo. Wenyofa la naye nako soyofika efe khona. Kwanaye futhi uhleze esho njalo. Sengikhipha ukalaji. Ukhiphe.